Hawu, bheka lokhu. Kuyamangalisa. Bheka inani lezimpande eziphumile. Namhlanje ngizokufundisa ukuthi ungakopisha kanjani izihlahla zikalamula, avocado, ama-apula nezinye izithelo eziningi usebenzisa ibhodlela lepulasitiki elilula, iphalite kanye nohlelo oluzizilungiselela amanzi cishe lodwa. Okungcono kakhulu ukuthi cishe akudingi imali futhi ungakwenza manje nje ekhaya. Futhi uma usubona ukuthi kulula kangakanani, uzobuza ukuthi kungani ungakaze uzame ngaphambili. Ake siqale manje. Into yokuqala esizoyenza ukuthatha ibhodlela lepulasitiki. Akubalulekile ukuthi lingakanani. Mina ngizosebenzisa leli, kodwa ungasebenzisa cishe noma yiliphi. Manje sizokwenza imbobo encane ohlangothini, cishe amasentimitha 2.4 ubusuka phansi, okusho ukuthi cishe i-inchi eyodwa. Futhi qaphela, ngoba le mbobo ingenye yezinto ezibalulekile kulo lonke uhlelo. Futhi sizokwenza kanje. Manje sisika ingxenye engenhla yebhodlela. Akudingeki ukuthi kube kuphelele ngoba sizoyisebenzisa ngokushesha ukwenza imini greenhouse yethu. Okubalulekile ukuthi siyigcine. Obulandelayo sizofaka ucezu oluncane lwekotini. Awudingi okuningi, sifuna nje ukuvimbela ukuthi iphalite ingaphumi embobeni. Ngenkathi ngigcwalisa, ngifuna ukuchazela ukuthi kungani ngithanda kakhulu lena. Iningi lama-SKG lihluleka ngenxa yesizathu esilula kakhulu, noma liyayoma noma ligcine liboliwe. Iphelite isiza kakhulu ukuvimbela zombili lezi zinkinga ngoba igcina umswakama, kodwa futhi ivumela umoya ukuthi ungene kalula. Bheka ukuthi sekubukeka kanjani. Phansi sizoba nesitsha sethu samanzi, bese phezulu iphelite izosebenza njengohlobo lwebhuloho, iletha umswakama kancane kancane. Ngamanye amazwi, amanzi azonyukela phezulu ngokwemvelo ngenxa yokudonsa kwawo. Lokho kusho ukuthi sizoba nomswakama njalo eduze kwama-SKG ngaphandle kokuthi sidinge ukutshiza amanzi njalo. Manje sesizoya kubalingisi abakhulu bevidiyo. Kulokhu ngizosebenzisa isikheji sesihlahla sikalamula, esinye sikaphakathi, avocado, nesinye sesithelo som-apula. Ngikhethe lezi zinhlobo ezintathu ngoba zimele izimo ezihlukene. Isihlahla sikalamula sivame ukuphendula kahle. Isihlahla som-apula sesiyaqala ukuba nzima kancane, kanti i-avocado ingesinye salezo zithombo ezibhekwa njengenzima ngabantu abaningi. Yingakho ngithanda ukubafundisa ndawonye. Into yokuqala okumele siyenze ukusika kahle isikheji. Awudingi ukwenza lutho oluyinqaba. Ukusika kahle nokusebenzisa ithuluzi elibukhali kuvame ukuba kubaluleke kakhulu kunamacebo amaningi obona ku-inthanethi. Ngemuva kwalokho sizosusa amaqabunga angaphansi. Khumbula ukuthi asikanazo izimpande futhi asifuni ukuthi isitshalo silahlekelwe amanzi amaningi kunalokho okudingekayo kulezi zinsuku zokuqala. Manje sizolungisa isisekelo sesikheji. Mina ngizofaka i-aloe vera encane ngqo endaweni yokusika. I-aloe vera iqukethe izithako zemvelo ezisiza ukugcina le ngxenye imanzi, futhi iletha izinto ezibalulekile ezingaba usizo ezigabeni zokuqala zokukhula kwezimpande. Uma sesifake le ngxenye ye-aloe vera, sizofaka uthuli lwe-cinnamon encane endaweni esisike kuyo. Ngale ndlela sakha ukuvikelwa okwengeziwe emagciwaneni, okubaluleke kakhulu uma sisebenza ezindaweni ezinomswakama omkhulu njengalena esizoyakha namusha. Uma sesikwenzile lokhu, manje sekuyisikhathi sokunisela uhlelo. Ukuze sikwenze lokhu, sizonisela iphalite sigcwalise nesitsha esingezansi esisakhe ngaphakathi ebhodleleni. Kulula kakhulu, vele ungeze amanzi kancane kancane uze ubone ukuthi aqala ukuphuma emgodini oseceleni esawenza ekuqaleni. Futhi uma sesinomswakama owanele ngaphakathi kohlelo, sekuyisikhathi sokufaka ama-cuttings. Kulula kakhulu, sizowafaka kancane ngaphakathi kuphalite kuze kube isisekelo se-cutting sifinyelela cishe ezingeni lomgodi oseceleni esawenza ngaphambili. Akudingeki uwafake kakhulu ngaphakathi. Okubalulekile ukuthi ahlale eqinile futhi athinte kahle iphalite ukuze akwazi ukuthola wonke umswakama ozonyukela phezulu ngenxa yokumunqa kwamanzi. Uyakhumbula ingxenye engenhla yebhodlela esayisika ngaphambili futhi sathi izosiza ukudala imini greenhouse.
Ulungile, kodwa ngaphambi kokuyivala sizokwenza isinyathelo esibaluleke kakhulu. Sizolungisa ifungicide yemvelo elula kakhulu ukuyenza, enobungani nemvelo, engabizi futhi esebenza kahle kakhulu ukusisiza ukuvimbela ukuvela kwamagciwane ezinsukwini zokuqala ezivame ukuba yisikhathi esibucayi kakhulu kulo lonke le nqubo. Ukuze sikulungiselele sizosebenzisa ilitha lamanzi noma cishe ingxenye yesine yegaloni kanye nengxenye ye-cinnamon powder. Sifaka i-cinnamon emanzini bese sixova kahle ingxube. Ngemuva kwalokho, sizoyihluza sisebenzisa isihluzi sekhofi noma nje ucezu lwendwangu elincane. Lesi sinyathelo sibalulekile ngoba sizofaka injube ephuzulisayo futhi asifuni ukuthi kube khona okusele kwe-cinnamon okungavimba ipulverizer. Uma sesihluziwe, siyifaka ephuzulisayo bese siphuzulisa kancane phezu kweziqu kanye nangaphakathi ebhodleleni. Akudingeki ukuthi konke kumanziswe kakhulu. Sifuna nje ukudala ungqimba lokuvikela oluzosisiza ukunciphisa kakhulu ukuvela kwamagciwane ngesikhathi sokuhluma kwezimpande. Manje, uma sesikwenzile lokhu, sibeka ingxenye engenhla yebhodlela. Uma sesiyibekile, sesinawo uhlelo lwethu oluphelele futhi olusebenza kahle ngokuphelele. Manje okusele nje ukuthi siyibeke endaweni efanele ukuze isiqu sithole izimo ezingcono kakhulu emasontweni azayo. Okungcono kakhulu ukuyibeka endaweni ethola ukukhanya okuningi, kodwa kube ukukhanya okungaqondile. Asifuni ukuthi ithole ilanga eliqondile ngoba ngaphakathi ebhodleleni kungashisa kakhulu bese kuphazamisa inqubo yokuhluma kwezimpande. Manje cabanga isikhashana ngenani lezihlahla zezithelo esingazithola kuzo zonke lezo zinqumo esizenza njalo. Iqinisile ukuthi kuyamangalisa konke okungenzeka kusetshenziswa. Manje-ke, asibheke ukuthi kufanele sigcine kanjani lolu hlelo. Manje sesizobheka ukugcinwa kwalo, okungenzeka kube enye ezingxenye ezinhle kakhulu zalesi simiso, ngoba kulula kakhulu. Njalo emva kwezinsuku ezimbili noma ezintathu sizovula ingxenye engenhla yebhodlela bese sifafaza kancane ngefungicida yemvelo ye-cinnamon esayenza ngaphambili. Akudingeki ukuthi umswane ufinyelele kakhulu kuma-SKG noma kuphalite. Sifuna nje ukugcina ukuvikelwa okuncane kuma-fungus kulezi ziviki zokuqala. Sizosebenzisa leli thuba futhi ukuhlola izinga lamanzi esitsheni. Okuvamile ukuthi kusesele amanzi ngoba ukusetshenziswa kuvame ukuba phansi kakhulu, kodwa uma sibona ukuthi asephumile, sizofaka nje amanye amanzi aze aphume futhi emgodini oseceleni esawenza ekuqaleni. Ngaleso sikhathi siyeka ukufaka amanzi, sibuyisela ingxenye engenhla yebhodlela bese sikushiya ngendlela ebikade ikuyo, akukho okunye okukhulu esikwenzayo. Empeleni, le ndlela ayidingi ubunakwa okukhulu. Okubaluleke kakhulu ukugcina umswakama, ugweme ilanga eliqondile futhi okubaluleke kakhulu, kube nesineke. Manje sekufika ingxenye wonke umuntu ayilindele, ukwazi ukuthi lokhu kuyasebenza ngempela noma cha. Hayi-ke, sekuhambe amasonto amahlanu manje futhi sekuyisikhathi sokubona imiphumela. Futhi ngobuqotho, bheka ukuthi kuyahlanya kanjani lokhu. Bheka inani lezimpande ezivele lapha. Futhi akugcini lapho, bheka namagatsha amasha aqala ukukhula. Lokho kuyisibonakaliso esihle kakhulu ngoba kusikhombisa ukuthi isiqu siyazivumelanisa kahle futhi konke kuhamba ngendlela okufanele kuhamba ngayo. Bheka inani lezimpande ezimhlophe nezikhuthele ezikhule ngesikhathi esifushane kangaka. Futhi khumbula ukuthi konke lokhu kwaqala ngesiqu esilula sebhotela lepulasitiki, iphelitha, amanzi kanye nokubekezela okuncane. Uma sesinazo izimpande eziningi kangaka, sesingakutshalela esitsheni ukuze siqhubeke sikhula ngendlela evamile. Manje futhi ngingathanda ukuzwa ukuthi ungibuka usuka kuliphi izwe futhi uzosebenzisa muphi umuthi noma isitshalo ukuzama le ndlela. Futhi uma wazi umuntu othanda izitshalo njengokuthi wena, yabelana ngaleli video naye ngoba ngiyaqiniseka ukuthi izomsiza kakhulu. Futhi uma ungakabhalisi esiteshini, bhalisa futhi ungakhohlwa ukufaka ilike enhle, ngoba ngalelo nyathelo elincane usiza kakhulu ukuthi lokhu okuqukethwe kufinyelele kubantu abaningi futhi siqhubeke sabelana ngalezi zindlela nabathandi bezolimo emhlabeni wonke. Ngakho-ke ngiyabonga kakhulu ngokufika lapha, sizobonana kuvidiyo elandelayo.